awuyifunde ikhala. Namhlanje ngicela ukuqala kanje. Izolo ngiqale ngenye indlela namhlanje sizoqala ngenye indlela. Ngicela ukuqala ngibingelela uBishop. Okhona phakathi kwethu. Ubaba wethu sonke. Mbingelele ke umpostoli Mbuyazi uyena osilethela kanye nomama Mbuyazi. Siyababingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Bese ke ngibingelela nami umngami. Ngithi ke phakama ngoba angazi usuke phaka insulwana kodwa kunezizathu ezisuke zikhona. Kodwa ke ngiyambonga uNkulunkulu ngaye supporta kakhulu. Amen. Bese sibingelela bonke ababishopi, apostoli abakhona, eceke zenkosi zonke ikhona. Ibandla lonke bathandekayo. Nezihlobo zethu zonke ikhona, kunezihlobo zethu alibonga igama lenkosi. Siyazibingelela kakhulu ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngicela ukuthi ukubingelela kampostoli akwenzile bazalana ngendlela bese echaza ngayo khathi ebingelela. Nami ningifake lapho. Kwenza ukuthi ngayiqali phansi noma ngathiwa ngiqale indlela athi bingelela ngayo. Ngizomosha alibonga igama lenkosi. So bathandekayo okukhulu kakhulu ke nginalento ukuthi ngaphambi kokuba ngishumayele ngisho mina abathandekayo. Ngilalento ukuthi kwengiqale ngifakaze ukuthi uJesu wangenzela umusa. Amen. Empilweni yami kwangekho right. Kwangekho right. Ngomunye umuntu owatshelwa ngabantu ukuthi izinto zami ayilungile. Washo ukuthi umama kwaumuntu ophithizayo. Mayizinto engalungile umama akahlaliseki. Uyasigijimisa nje asise noma ikuphi la angakwazi ukuthi sithole khona usizo. So ngaba omunye ke umama wamgijimisa ke yonke indawo. Ezama ukuthi kulungisa izinto zami. Lo mphambi kwendyo wakonakelwa izinto. Zake zonakala izinto kwase kuyaphuthunywa kuyagijinywa kulungisa izinto. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga mhla kuyolungisa izinto zami kwenye indawo ethile ngengisho ngafike ngabhaviswa ngohlobo oluthile lomuntu oluma njengembathi Muyazi. Ngibhava ngembathi nje abafowethu esaphuma nabo esikoleni basebenza bonke. Kwase kusala mina ngedwa. So ikhona lonto. Ikhona lonto. Angani noma impostoli lokho ngizokushumayela ku part 2 yini kwalokho ade ukusho. Kodwa ngiyibona ngathi ngizongena ku part 2. So isimo sami sabanjalo ke geza ngomuntu. So kwase kuluma yabona yonke into. And ngalesikhathi kuluma ubaba lo ngiyamuzwa lo khuluma lengize kuyena ozongizama. Uthi lo baba ke yabona nje uma sesenza njena ke kuyahamba ke lento ekuyena. Anti mina uthi masumluma kanje into zakhe ziyaqonda impela ke manje. And I go back home ngathi nginwaya ngihambe nginwaya indlela yonke. And ngalinda ukuthi isimo sami siyalunga yini. Or isimo sami kwasho ukuthi asilungi. Ngichazelwe njalo ukuthi asilungi isimo sami ngoba kwenze njani. Kwathathwa igama lami labhala kwaqoqa emnyama yagqitshwa phansi kwafakwa khona kwathiwa akho ngisho kodwa kwami okuyolunga. Okay. Ngahlala nami ngakurecorda lokho ukuthi akusho ukuthi njengoba nginje. Oba ngiyile nalapha ngalunywa imbathi kwasho ukuthi akungisizakala. Hey kanti bathandekayo kukhona into engakafiki kimi. Ezawuyishintsha impilo yami. I will not forget that man. Eyafika kimi izoba ibreakthrough ithunywa uNkulunkulu. Yathi nje ayikho nje imalana encane nje, imalana encane khona nje ongathi uthatha uyo register nje ongoye. Imalana encane nje.
basebenza abafowethu ngapha engiphume nabo ibhlungu lonto ibhlungu njalo lonto le ukuthi uphume esikoleni kanye nabantu awufunda nabo basebenze uhlale ekhaya ngiyayazi pain yalonto ngiyayazi leyo pain bahambela kahle konke ku right ngemali encane nje angena ngoyo amen angisafuni ukuqhubeka mhla bane turn around empilweni yami kwaqala ngokuthi kube khona abantu abathi ngingindawo kanti inkosi ingibekela okukhulu kunalokho bengizokuhambela kuyenzeka izinto idelay ukufika kuwe kanti iorder lakho likhulu kakhulu kuyabenzeka ngempela ukuthatha isikhathi uzucabanga ukuthi kuphelile angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa kube nginikwa ithuba bengiyokhuluma ukuthi awuqhathanise mina nabo manje angilwi lapho so ungathi mawubona abantu ngesikhathi sabo uNkulunkulu ebanikeza into yabo ishare yabo uyihalele kanti yakhe ishare bigger than le abantu abayitholile so ungarashi la kuyalindwa ngafunda ukuthi hayi uma uJesu esefikile ngiyafakaza uma uJesu esefikile akekho umuntu olate entweni afana kabe naye ngoba uJesu umuntu ombeka umuntu onika umuntu ngesikhathi esifanele into yesidingo saleso sikhathi sometimes ungabona ngathi akuhambi kahle azibona ngikhulumisa kanje sometimes ungabona ngathi akuhambi kahle empilweni yakho kodwa ngicela ukwenza uqiniseko sokuthi leli tende leli lizotshela wena ukuthi akukho late oba late kuwo ukuthi uzwe lo mlayezo bese kumva lokho zonke into zibe 8 ayonke ibe late kuwo uyabona ukuthola ke lelizwi seliyaqala ke manje lokusa lapha entweni yakho idinga amen ngicela abazalwane basifundise ngoba ngenzela ukuthi ungaze konakale kakhulu kanti kusekhona okuthile kubekekile praise the Lord khona umbuzo bengicela ukunibuza wona abathandekayo la nonke nje endlini inkosi yami ngaphandle kwa bishop angibuzi bishop kodwa kunombuzo engicela ukubuza alright keyboard usaculo uphi umhlobo ngiyabuza nje njengo Jesu akekho ngizobuza wesibili Jesus bengisanibuza lo wokuqala bese niyangitshela mayekhona haleluya ngicela ukubuza uphi umhlobo onjengo Jesu akekho ngicela impendulo uyazi lona ngifuna nginika impendulo uphi umhlobo Jesu asatapa awasibili ngaphele esae sifake
Asivele sifundeni uLuke chapter 19 sithathu 10. Ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Awuphinda kancane ndodakazi. Ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Ukube bengumuntu wesihloko bengizothi itholakala. Cha nje kube bengumuntu wasihloko bengizothi nje ayitholakala. Tholakala. Bathandekayo bonke abantu bangaba kaNkulunkulu. Bonke nje abantu abakaNkulunkulu. Abantu ke bakaNkulunkulu basengozini ukuthi bengaphilonga nanoma ubani. Ngiyakho lapho ngiyakhona. Bonke abantu bangaba kaNkulunkulu. Kodwa ukuba ngabantu bakaNkulunkulu kusho ukuthi kwesinye isikhathi bengaphilonga nakunoma ubani. Bese kuthi kubantu bakaNkulunkulu kuzoba khona abantwana bakaNkulunkulu. Abantwana ke bakaNkulunkulu baba ngabantwana ngoJesu. Ngale kuyiphinda. Bonke abantu abakaNkulunkulu. Kodwa kuba umuntu kaNkulunkulu awukuvikelekile. Ungoka kaNkulunkulu ungaphilonga nanoma ubani ongaqhamuka. Okusho ukuthi ngamanye amazwi wonke umuntu ongaqhamuka ngeaccess wona ngoba ululu yatholakala. Bese kuba khona kuba abantu bakaNkulunkulu abaphuma ebantwini. Abaphuma kubantu bangena emntwaneni. Labo ke bangena emntwaneni ngoJesu. Naye ke iyenzeka abathandeka kuzo kuzoba right into engiqondile ngisheshe ngifike la ngifuna ukuya khona. Indodana yomuntu izile ukuzofuna nokusindisa lokho okulahlekile. Manake okulahlekile ilokho okufanele kubelonge kuNkulunkulu ngendodana. Ilokho kufanele kube kuNkulunkulu ngendodana. Yingakho indodana yomuntu yasile ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Praise the Lord. Angiye lapho engifuna ukuya khona ke. Ngicela ukukhuluma lapho. Uma ithi lahlekile ngoba ngumfana wasemakhaya ngalusa. Ngicela ukulahleka vele ukuthatha ngale terminology yami yokulusa. Thina sazi ukuthi into mayilahlekile ilahleke ehlathini. Uminto ilahlekile. Kufuna kwayibhekwe la ilahleke khona. Awuyicingi la ingalahlekanga khona kodwa uyicinga la ilahleke khona. Kuthi ngikhuluma namhlanje ngithi kunama centers awu3 okubheka umuntu olahlekile engifisa ukwasho. Kunendawo entathu zokucinga umuntu olahlekileyo. Akuthi ngithi ihlathi lami lokuqala isono. Yabona ngicinga umuntu nazi indawo. Indawo oqala ezocinga umuntu olahlekile kuyo. Indawo yesibili esocinga la kulahleka khona umuntu. Demon possessed person. Ulahlekile. Dukile lapho sizomcinga lapho. Indawo ogcina esocinga kumuntu olahlekileyo. Isifo esikumuntu nempilo yomuntu ongaqhubekile. Ningamvumela kancane. Kulezi indawo ezintathu sizobheka okulahlekile. Uma kukhona olahleke esathini lesono somlando. Makhona olahleke esathini sokuphoseswa ngamadimoni somlando. Makhona olahlekile eyifeni noma kuzoma noma iziphi izinto ezingaqhubeka empilweni sizomlanda. Kodwa singavumelana ukuthi khona abazolandwa abalahlekileyo. Kuyoncika futhi ulahleka kuliphi ihlathi.
kwancika ukuthi ulahleka kuliphi ihlathi, kodwa khona indodana yomuntu izofuna, izosindisa lokho kulahlekile. Ngaphinda futhi indodana yomuntu yahlila emazulwini izofuna, izosindisa lokho kulahlekile. Kuzoncika kulandla ngiyona ukuthi abantu balahleka kumapha amahlathi. Uma usehlathini lokuba possessed uzolandwa. Uma usehlathini lokuba umntu izifo uzolandwa. Uma usehlathini lesono uzolandwa. Amen. Kuzazoba right. Let me go with the example. John chapter 8 verse number 11. Kwakunentombazanyana lapha lowesifazana. Amen. Owathola icala lokuthi uphingile. Amen. Wahlulelwa ngokuphinga kwakhe. Kwabeka umthetho oshoyo ukuthi cha lo wenza icala. Wanqunywa ngokuthi wenza icala. Ngisehlathini lesono ke manje. Wathi wanqunywa wathi wenza icala. Lalela umehluleli. Ohlulela laba uhlulelwa umthetho ngesono. Kanti umthetho uzobhekana nofuna kanti ngalasikhathi kubeka umthetho ababukanga eduze kuthi ukhona othunyiwe uzofuna lokho okulahlekile nokuzosindisa okulahlekile. Amen. Basho bakuthandayo ngiyanqamulela kwaze kwafika kwipoint ukuthi ongenasono akenze isiqiniseko ukuthi umkhanda ngamatshe. Waqala umthetho wamphulwa ngenye indlela. Kwathiwa akuright ubeke umthetho. Kodwa ke sicheckeni ngapha. Konke engayicheckanga kulo mthetho. Lo mthetho ukhona kodwa konke engayazi engasilimaza umthetho. Uma umthetho ukhona ongenasono. Ngoba mina angizelanga umthetho. Kodwa ngizela isono. Njengamanje ngizopresent okwami. Ngiyaqala ongenasono. Athathe itshe akhende lo wesifazana. Maye khona. Nithi badlinze enhlizweni zabo baphuma one by one. Wakwabona abantu instead ukuthi basize umuntu kodwa bafuna ukumkhanda. Ngoba abaliphethe iphilisi lokwelapha. Baphethe into ethi mawulimela ulinyazwe kakhulu kunaqala. Baza abantu abanjalo. Ngithanda ngiyanqamulela. Ngithanda lo wesifazana masephakama uJesu mayephakama uphakama kusekho umuntu. Ngiyayithanda ke leyo. Mathi yaphakama kusekho umuntu. Mathi qala khona lo wesifazana. Bapha bakhapheli bakho. Yaqala ke manje into yokufuna ukuthi kwacaca ukuthi ozofunwa olahlekileyo lo wesifazane uzohlangana noJesu. La uJesu kade kunabantu abaningi bemehlulele. Wasala yena yedwa. Kodwa ngicela ukusho ukuthi mfowethu lento kusindiswa yakho wedwa. Ayidingi ukuthi uzoza neclub eyakho wethu mayiphakama uthi bapha abahluleli bakho. Ngithanda istatement. Sithi ke lalela lapha ke. Hamba ke nawe. Hamba ke nawe. Ungabusona. Indodana yomuntu izofuna nokusindisa okulahlekile. Watholwa. Ngakho ngithetholakala. Ngithetholakala. Watholakala lo wesifazane. Watholakala selahliwe. Watholakala kwaphuka umthetho okade wabekwa. Wabhidlika ngalolo langa. Ngoba uJesu mayifika iyabhidlika imithetho ebekiwe.
angikhulume sizofunana la sithunywe la kahle kahle sizokwenzana ake kuchazele kahle apostoli ukwachaza khona lena kuba nama dictionary ahlukeneyo ukuthi chaza into eyodwa awuzwe le dictionary leqhamuka manje ithi la sizofuna umuntu wakithi uyizwile kahle kahle leli tende lizolanda kuzohlanganisa uzalo khona abantu basekhaya bala ake ngiphinde la mfowethu kunomalume bethu kunomzala bethu kuno auntie bethu la osisi bethu obaba bethu hayi ngoba siphelele style silanda ingane zakithi manake khona uhlelo ngeke uthi shwi mangabe ngisheshe ngabuye esontweni ngiyangifika kuthiwa kukhumbulwe ekhaya ngiyangibona ngisho izala kwazendala ekhala zithi ngifuna uma nizwa ngisho nabaye bokhokha bathi ngifuna uma ngibona nabantu sebekhathalele bathi kodwa wangishiya kanjani ngintandane uthi uyangiphilaphi wayi wena wakithi akona kinapho woze ekhaya Hallelujah. Jesus. woze ekhaya nakho kini Hallelujah. uhlala uhlukunyezwa ngabantu ungabe uhlukunyezwa ngabafana Jesus. ungabe uhlukunyezwa ngamantombazana nakho kini solanda bakithi uyabona muzolanda bakini sabathunjwa ngaphala awuhleki sakhula thina babo bishop singabafana kunodade wethu silamaneduzana uma ngabe ehamba nomfana ubalo uyazi sitasulwa yini sitasulwa ngane yakithi owaphi lo sahamba naye ubalo senamandla ohamba naye kuthi ngimamezele namhlanje endaweni esebhay wamfowethu woze ekhaya uyadingeka uyafuneka ekhaya unokulahlekile amazulu ehlile ahambe bacinga ngoElizabeth ahambe bacinga ngoJudith ahambe bacinga ngoSipho ahambe bacinga ngoJohani abafana basekhaya lempilo iphilayo akuyona yakho nanze yakho hamba inyanga uyiqede bakugabe baze bacishe bakubula ugejika kuyabalungela abanye akukulungeli wena ngakhona ngikhuluma naye uyababona labahamba kanye nabo abakuthetha kuyasizakala lapho usizakele wena lalela ngutshela nakho kini buya mntwana buya ukulahleka kujwayelekile kodwa ukubuya nakhona futhi kuyabuyeka ukuthi usunaphaza konke kwaphela konke uthi sakuthanda akwathi ngishaya isigisi we love you uyayizitokutholakala kolosisi uqale walahlwa abantu ngomthetho kanti usongena ekubuseni hey hayi anginiyeke kanje nangu wesibili nangu losibili waseSamaria ngikwengiqhathele izintombi wengiqhatha intombi wengiqhatha ingane zasekhaya lalela kithi iphethwe yini ke le ngcono le nayi manje ngiyithulela nje yathi baba ngiyayibongela kuhamba kuyagologoloza ke lokho yagologoloza kunamazwana
okwashoyo noma esefikile uJesu uzothatha okulahlekile. Akufuni ukuzenza ngathi ukulahlekile imambana le. Iphethe isiko lakubo, iphethe uNkulunkulu wabo, iphethe imikhuba yakho. Phela ngizolanda okulahlekile. Uthi kahle wena masubuka nje umkhulu kanti wena kunoJakobe. Uyayibona imambana noma uJesu esefikile icabanga uJakobe. Jesu ufikile kodwa kubili uJakobe. Kukhona abantu abangeke beze bamamukela uJesu just because kubili imikhuba yabo nezinto zabo. Hayi! Nayo la iyashiye. Futhi ungakuyibona inkosi enkulu usenenkosi oyibonayo. Kumele kube khona inkosi oyibeka phansi. Bese ubona inkosi ngaphezulu kwaleyo nkosi. Umkhulu wena kunoJakobe. Na umbuzo. Ithi futhi lena ke inenkani le. Ayifani nale. Ithi ke wena futhi ke wona umJuda wena. Mina ka ngumSamariya. Bangaka abantu ababhubhayo namhlanje babhubhiswa ukuthi abafuna ukuyithatha insindiso because lento abayiyona nabazalwe emndenini abayiyona. Kuthi ungaya etendeni kodwa ungasindiswa ngoba lapha ekhaya senza nje. Hey! Buya mntwana buya. Ebonakala ngiphinde futhi le ngiyayithanda le. Inokugologoloza okuncane. Ihlezi nawo uJesu ixoxa nayo. Kodwa ayifuni ukuvumelana lento uJesu ayisho. Khona bangakanana sebefikile la aqala mhlaka baleli tende. Lele belokhu bexoxa noJesu kodwa bafuna ukuvumelana noJesu ukuthi ayisho. Kodwa namhlanje bengizothi namhlanje ngegama lika Jesu awutholakala. Kodwa ngithi tholakala namhlanje. Ngiyayithanda imisiphenduka imambane. Ayiphenduki ngokumvuma uJesu. Ayiphenduki lutho. Funde kahle. Yathi kanti wena umprofetini. Wabayifuna ukuzwa kahle la kaJesu. Ithe kwangiqala ngengizaziyo ngoba ngiyabazi oEliya, ngiyabazi nobani kanti wena umprofeti. Kanti usuzongiprofetha yini? Washo ukuthi ngalelo langa le assignment kwamele ingene ngendlela eunderstanda ngayo ukuze ithola into engayiunderstandiyo. Akodwa kuyazwakala namhlanje ngizothi kakulungileke uma ufuna ukumbuza ngoprofeti nguye. Nguye ngizothi uyafuneka ekhaya. Ameni. Kodwa ngithandayo la. Silanda abazoba khona nje enkonzweni. Silanda abazongena ethimini lento esiyisebenzayo. Silanda abazoba khona. Because God is preparing a last army. The theme Jesus is coming. Angeke uJesu afike singakahlohli kahle ibhamu zethu. Nekho lo esifazane umele laba abazongena nje Nkosi yami bathi ngiyabonga Nkosi ngisindisiwe kuphela kanjani. Kodwa ayibonele nenkani. Uyambona onenkani. Uyambona nenkani lo. Uzosebenza. Ngoba akwazi ukushiya izinto maqedulwe bese ungabi lutho ngapha. Bonke ababelwa bayizinto ezinkulu la. Ngizwa kodwa namhlanje bonke ababelwa ivangeli beliphika bathi abasoze bakholwa bona. Namhlanje bona bangabapostoli, namhlanje bona bangabavangeli, namhlanje bona bangabafundisi, namhlanje bona bawothisha. Uvamile umuntu onenkani kanti ufuna ukuzosebenza. Aw haleluya. Ayisonisa vele lethu umuntu uzosebenza. 28 John 4:28. Lithi yanele ke imamba nayithola kahle lento. Ngithanda leyo ke phatha. Uyabona umsebenzi womthombo. Hayi. Lento ayingamthombo le. Ngangivumela kancane ukukhuluma lento ukuthi ningakhubeki. Ngangivumela ukuthi uNkulunkulu uzothi akuzogumula into yakini.
Uyabona impilo ayiyi phambili kodwa into yakini ikhona. Ayiyi impilo phambili kodwa amakhandlela lokho echubekile khanya. Ayiyi phambili kodwa inkomo lokho iqhubeka isiwa phansi. Ayiyi phambili kodwa imbuzi lokho iqhubekile. Ayiyi phambili kodwa intambo lokho isukusukezi. Kodwa ngikhuluma kade ngithi awungaqhubeki. Awuvume sinqamule intambo. Awuvume sinqamule imbuzi. Awuvume sinqamule amaketango. Awuvume sisuse insonto ngoba nade yakini kodwa isebenza. Eyakini kodwa yakushaya iphambana nawe. La buye ekhaya. Hey, unakhaya wena. Sasa lemndeni kwathiwa kuphumelela. Ubheke. Kwathiwa kuphumelela umuntu. Ngenhlanhla enkulu satshelwa wathi nizosiphumelela nje kwenze njani. Sangayinaka le statement sokuthi kwenze njani. Kodwa uJesu samamukela njengenkosi nomsindisi. Saphuma kule yansila yongaphumeleli. Sangena ezweni lempumelelo. Ngoba la kunoJesu khona. Impumelelo ikhona. La kunoJesu khona. Ukunqoba kukhona. La kunoJesu khona. Amandla khona. La kunoJesu khona. Kuyaphakameka. La kunoJesu khona. I-protection ikhona. Sangena phakathi. Namhlanje simi lapha sonke. Angulahlise ikhaya ngithi shintsha ikhaya likamoya. Ake ngiqonde ngithi thwi. Njengokuthi lomkhonto. Abantu abaningi balinyazwa ama-altari. Ineli ngathola ngibalekela kuya wenye indawo. Ineli ngathola ukuthi konje. Yathi lentokazi yashimbisa. Phansi. Ngithanda iattitude yayo. Leyo uyayikhumbula lethu yaphele lapha nganomnami yaphele lapha. Befundisi betheology bokuqhubeka ukuthi yaphele lapha intombazana le. Kodwa mina ngazi leyo ukuthi yaphele lapha. Yashiya phansi imbiza. Lalela ayithunyiwe. Ayitshelwanga. Akushongo ukuthi ayifakazi. Akushongo ukuthi ayenzeni. Yanele yathola iqiniso. Kwamanje yabona ukuthi indaba yokuthwala imbiza akusizi manje. Wathi isikhathi sami sokuwa kwembiza sesifikile. Isikhathi sokuwa kwembiza sesifikile. Awungeke uyayithwala imbiza. Noma seshilo umuntu ushiye phansi. Lithi washiya phansi imbiza. Lithi wagijima iSamaria lonke. Wathi wozani wathi wozani bafowethu. Wathi ngizonitshela ongitshela konke. Ningakhuluma ebusuku. Kukhona uhlobo labantu namhlanje olumele lushiye phansi into ababambezelayo ngoba izulu lifikile. Ifikile imvuselelo. Ifikile insindiso. Siyayimemezela. uJesu ufikile. Ufikile current. Ufikile Mzingazi. Ufikile Richards Bay. Ufikile kuwe Mandlasini. uJesu ufikile. Shiya phansi imbiza. Yibalula. Ekhatha. Lezi into ezokusindayo shiya phansi. Lo ngiyamthanda. Uma efika la akanelanga watholakala. Wahlala phansi. Watholakala. Wasebenza. Sizolanda abaprofeti bethu ala. Sizolanda abavangeli bethu abalapha. Kuyaliwa bafowethu. uJesu yabuya. Sizoyicela zakithi. Ayizojoyina thina la. Ezakithi ayizovangela. Ezakithi ayizofundisa. Sizolanda nalabo. Ayikhuluma le ndaba. Kuthi akithi le team ishoda ngawo.
ungasimoshi mfowethu. Silanda wena. Futhi ngiyambona ningibuka ngeso lokufuna ukuza. Silande wena. Kahle khona iassignment. Ngicela ukukhuluma kunabapostoli bami noBishop. Bishop khona ukuhlupheka esingasaklupheka kwahlusheka kwayini. Khona lapha nahluphekela thina ukuze thina singabe sahlupheka. Ingakho kwesinye statement esithi usazoluza ubuhlungu bobizo kwesinye isikhathi ukuze kuba relevant kubanye bonke bethu. Ngoba khona indawo eyahanjwa obaba bethu abaphambili esingeke sayihamba thina beplanela ukuthi sihambe thina kahle kuyo. Ayingizwa ngalapha. Uyabona izinto izimpi abayithwala bona khona singesithwale thina. Kobonakala ngathi thina amabandla asheshe ukukhula nje, hayi ngoba esheshe ukukhula. Khona abantu abalwe izimpi. Thina safika saphathala amabandla emva kwabo. Uzuthi ubona hawu lo muntu umdala kangaka kodwa isonto alikho kanti wayelwa izimpi ufika wena umusha basumisa isonto ngokunga understand ukuthi kukhona abayilwile impi uzophakama kanti ulwelwe. You can have big cars, we can have big churches. Kodwa ungalokothi ucabanga ukuthi wena. Look at the people ababe phambi kwakho ukuthi benzeni. Ingakho soyicinga thina inhlupheko ezinyanga esiyibona. Lokhu ngilindi ukuthiwa manje kuthiwa kusazohamba abazalwane ubabone benyuka kakhulu nokuthi bahambe. Tusazobona basazokushiya abazalwane. Cha, obaba bethu bashiwa abazalwane kwasi base bethandaza umthandazo othi uhlungu uNkulunkulu kushiwa abazalwane sase sibenefita thina abasayindawo ke kithi. Nansi was tholakala une role nayi uNkulunkulu moyenzela ngibekele yona ukuthi laba abazalwana abazozalwa la bengiqonde lapha angeke bona besaba nazi inkinga ngoba bazalwa ngesikhathi senala la uNkulunkulu ekhumbula khona ibandla. Uyabona bafowethu lokuthi ngikhuluma iqiniso namhlanje ngisenkosini. Thina sivuka manje sivuka ngesikhathi sama benefit. Uyabona ukungena entweni ngesizini la kukhishwa khona imikhiqizo yabahluphekile uphakame ngalowo season wena awubusahlupheka wena instead uvela uyongena kuma benefit alento. Ngiqonda ukuthi le mvuselelo le imvuselelo ezothi silande umuntu ozoqondaniswa ngqo nesizini yakhe yokushintsha kwesimo sakhe. Uma ugejela ugeje isizini yokusizakala kwakho ngoba vele into uNkulunkulu sedecide ukuthi kube khona izinto azehlise ebandleni mawala plus wena uyifikele. Wawuyibona njani? Awafata kaNkulunkulu iqiniso ngempela. Khona imisebenzi futhi okusetshenzwa khona uthiwa njalo umhla ka15 kuyahola. Nomhla ka20 kuyahola. Kuqashwa umuntu 2 weeks. Kukhona abantu abasebenze 4. Uthi ubus, urun ubus. Onoma kuthiwa kuyaphantsha. Iyaphantsha manje. Lo muntu ongene lapha uzohola isara lamhla ka15. Ufike yena ngo2 weeks. Kodwa uhola kanye negenge ka15 esebenze 4 weeks. Ukhona uunderstand kancane lento. Khona ibamba kanjalo isystem. Lo akushiya ukuthi wena ngoba nakho ufike ukushuta awusezungena kwabahola. Oh hallelujah. Akusho ukufika kwakho late utawuzungena kwabahola. Ma u15 uthe yakhala umshini ukhala konke umuntu. Kodwa likhona namhlanje uma umshini ukhala konke umuntu. Ukhala kayifika ngo2 weeks, ukhala kwakade zaqala ukusebenza. Lalela into kuyona umongo la. Akusikho ukuthi ufika nini? Qualification. Qualification esho ukuthi umuntu uhola malini. Nikhona nikodwa kancane. Mawuthisha nje o qualified.
imistake yabo ukuthi bakufake kulo 2 weeks ngoba bayawazi uyarana ngo15 khona nakhuluma naye namhlanje kuyiphutha labo ukuthi bakufake ukuthi nabanye amazipostoli iphutha lethu ukuthi nifika late kodwa manje sidiswa sonke thina la sizothola ama benefit atholakala akuthi ngithi uba not Nkosi punch me into your system. Punch me into your system. I punch me into your system. Awungivumele nami ngene. Uamana ukhona ngodwa la ekhaya. Kuthi ngithi inkuzi malanga ka-administrative busy punch ama system. Asha. Wembuya sithi ufike nini ngapha lapha ekhaya wembuya sithi ngineviki elilodwa nje hawu kodwa kusasa kodwa kuyahola mfana ngithi ngena phakathi hayi ufike nini wababa ngifike nje 3 weeks kuyahola baba ngena phakathi ufike nini ngina 3 years hayi kusho lutho-ke sihola zonke kanye ngena phakathi sisasikhathini la inkosi release khona ama blessings sisasikhathini la obaba bathi behlupheka khona sakufika isikhathi sokuthi bahawadwe bazohawadwa nathi siphakathi amen amen mina kuba nguwena ngabe ngivuma kakhulu amen mfowethu singayifakaza ngezwi uyasikhumbula nisilelesi asiculanga ama-chorus lo muntu akazanikela akayazi ukuthi ithomo isuka ngaphi ishona ngaphi yathi nje imambana mhla kuholwa yathi nje mhla kuholwa yathayima ukuthi khona imambana eseduzane engabona kuyaholwa la lukhona uhlabo labantu olungakwazi ukubona kuyahola kodwa ngimemezela siyahola la ngiyacela siyahola la hey musukusala kuyahola yami ngapha yathayi sengithayimile hey uyabona umuntu atshontshaza ntshontshe ngisho umbuso uyabona mase isele vele eliphezulu leba lize lokweba ngisho umbuso egcineni lathi nhla lambona umngani wakho ukuthi uthithibele wathi uba lo sethuza kwethu uba lo phakathi kwethu uba lo kwithi kunenkosi yamakhosi izofuna lokho kulahlekile wathayima nothi hayi ngiyatholakala mina esiphambanweni athi ngichaza ngaye akazi nokuthi liyini iparadise kwesinye isikhathi awudingi ukuthi ezizinto understand kakhulu ngena awudingi ukuthi uzu-understand kakhulu phosa ngaphakathi uyothola phakathi manje nathi engithida ukuthi wayitshela ubani ukuthi kuneparadise obe uthi inkosi usungikhumbula sithi inkosi usungikhumbula uyaziwa nokuthi inkosi yakhumbulana uthi uma usufika ungikhumbula wathi uJesu uJesu madoda uJesu akabuza imibuzo wazi namhlanje wathi ngizoba nawe wathi ngizoba nawe paradise hayi kusasa wenkosi akuliphathanga iBhayibheli khohlwa iBhayibheli wenkosi akunikelanga khohlwa ukunikela wenkosi angibhabhatiswanga khohlwa ngibhabhatiso wenkosi yangonza kodwa namhlanje mase kufika mina kufika kwetaphelele ngizofuna ukulahlekileyo tholakala esamanala salakatepate
tholakala. Ungayivumi lento ongatholakala. Pastor ngiyamthanda. Uthi no kuJesu uyavuma nami ngizoba nawe. Uyazi umhlangano olapha phezulu bafuthu. Bazalwane bayinkinga. Kuyavunyelwa nokuyaqedwa lapha kubuzwa ukuthi ubani. Ngizoba nawe uthi ngicela ukuba nawe uthi omunye ngizoba nawe. Ayikho into ebuzwa ukuthi uzalo ubani eyikhohlo lokho. Into iyaphuthuma. Iphuthuma njengaya namhlanje. Ithi ngizoba nawe woza. Yeka ukuthi uzalwa kanjani. Yeka ukuthi uphuma kuphi. Yeka ukuthi usonta kuphi. Yeka ukuthi ubanjwa yini. Kodwa namhlanje nquma. Esathamana. Ngizokhona abantu abasharishwayo. Ngizokhona abantu abasharishwayo. Ngizokune-step seshawayo. Esithi namhlanje ngizoba nawe nkulunkulu. Namhlanje ngizoba nawe. Hayi elinye ilanga namhlanje. Uzofuna ukulahlekile. Generally nje umuntu engatholakali kuhlungu. Kuhlungu. Mam uphi hlungu ngoba ngalesikhathi umuntu umfuna kusuka kunento ebalulekile yalolu ingozi lento ongatholakali. Uyazi ukukhona abantu abafaka ama-applications asuke lapha eMzingazi ayele ngasekhaya kubo ungaphatheki kabe eDondoda. Lokhala ucingo. Tholakala. Malukhala ucinga katholakala. Mayibuya after 2 weeks. Twasaze vele safonela ulandela wena. Ungatholakala you miss into esuke ibhekene nawe ebalekile. General. Yimbi lento ongatholakala. Amen. Kuba kuhlungu mfowethu uzokuthiwa ngicela ukushonga ngendodakazi kaMpostoli. Kuthiwa bekunosinda intombela. Walova wena. Uthi uyezwa. 20 bisetendeni izo. Hlungu lento ongatholakala. Ukuze uthi akusanda kudlula umuntu manje omdinga kanjani empilweni yakho. Thuqeda kudlula nje. Ube late ngo5 minutes. Wakugeja. Inzima into ongatholakala. Awuyithatha uyiqonda nsenqo nendodana yomuntu. Izoyifunela. Nokusindisa. Okulahlekile. Uvela ungatholakala. Ngayikhuluma lento ngathi ngiyaprofeta kancane. Kunabantu la. To be honest. uNkulunkulu prepared ukushintsha impilo zabo. Abazile bonetende bona baphusha nje umzimba abantu bezetendeni kanti kune breakthrough yabo uNkulunkulu ayibekele bona. Imistake enkulu ukuthi ungatholakali. Uyabona makufa isekelo mfowethu, ufe yonke into. uJesu lokhona uzoshintsha impilo yakho. Lento ayidingi ukuthi ubuke umuntu oseduzane. Idinga uyibuke wena nempilo yakho. Ubuke wena nefuture yakho. Tholakala. Khona abantu abafelwe ama background akubo. Nabanye abananyathelwe izinto zakubo.
ngicela ukutshela mfethu akakusiza umuntu le nto ngoba kuyancinga ukuthi ekhaya lenyanga yasekhaya inkulu nokula lenyanga ebhidlanini ngoba lalela ngutshela phela ngutshela iqiniso ngisenkosini kuya ngokuthi ubani oshaya ekhaya nina nibalance ngobani thina sayikhethela uJesu ngoba noma ngashaya abantu ohlabelela kahle uthi inyanga enkulu ikhona hey ogamalayo mina kuthi angithi awusoshintsha lezi zinto impostoli ngizokunoma umuntu nje khona umuntu ofuna ubhoncuka entweni aninamathiseliswe kuyona ebuncaneni bakhe kodwa izulu lifuna ukumhlonipha namhlanje limuwezele ekhaya lisha noma ngeke bani khona umuntu lo muntu lo oNkulunkulu ofuna ukumenzela umusa inhlupheka iseyihluphekile sizothi inkosi ngokutshela ukuthi nawe kuphelile ngokuhlupheka kwakho qala impilo entsha inkosi kuwezele intweni ezintsha hey khona umuntu and futhi uze lapha ngoba ngempela isitha besilwa nawe kodwa uNkulunkulu uzosiza wena yazi ukuthi angithandaze kanje kodwa ngithandaze kanje khona into ozosizwa your life will never be the same again mufuna ukuprove lokho tholakala wonke umuntu empilweni uhlulwa ukuqala ayikho into enkulu njengesiqalo fana nokuba uqala ekhaya isiqalo kuyonke into okwazi ukuthi i-challenge enkulu isesiqalweni uyazi usathana uzokubamba kubambela ukuthi ungayiqali lento ezokukhipha ngoba ufuna ukuthi uqhubeke kunje kanti inkosi ifuna ukuqalisa into entsha and uma uqala mntaka baba uyakhombisa ukuthi uyaphuma uyaqala and bonke labantu ababezwe uNkulunkulu lapha abantu abazoba amanesi abantu abazoba odokotela bakho bento osuyiqalile ngakhuluma si ready sifuna ukukusiza siphethe ipopolo enzima kabi isifo sakho sizosibuka phansi sisithi siphume ngalo do you believe me qala impilo entsha yazi ukuthi umuntu engikhuluma naye awuqali sisi qala bhuti qala uyaqaleka ngicela ukuphakamisa igama lika Jesu njengenkosi emakhosi inkosi ekwazi ukuvumela bonke abantu abaqalayo uthi ufuna ukuqala phela iqala afuna ukuyiqala can you start something can you come out from this tent uqala into entsha hey uyazi ngezwe ijoy kimi kuzoqala wena mina ngijabulisa ukuthi wena wazi wayenza into enhle yokuqala ungaphuma ngomunye umuntu lento okuqala mfowethu inayo lemkhuba ukuthi ngicela ukuya unkosikazi waseSamaria kancane umlungusi ungalahlali kuye umlungusi into amlimaza kodwa ugcine sizakele ilembuzo eminingi lokho ayibuza lapha stop those questions qala into entsha lizokwenzani leli tende lizoqalisa mfowethu lizokwenzani itende qalisa wena hayi ngiyathandaza ngifuna sithandaze siphole kanje uyazi manje siphole kanje ngibona ngathi nizwa kakhulu qala khona imambane zathi kulonyaka uzokwenza ukuthi namanje akwenzeki kunzima ukuqala kunzima ukuqala uyazi mfowethu ngicela ukuzokhuluma Revelation chapter 22 verse 13 uthi uJesu Kristu mina ngisiqalo abesithi ngisiphethe uma ufuna ukuqala kahle qala ngomuntu okwazi ukuqala ngenkosi eyiqala
ngeke uphinde ugeje iqala. Amen. Amen. Apostle, here's why in my heart there's a person who's prepared to start a new life. Mina ngicela ukuashorisha le mpilo ozoyiqala mfowethu ngekuyisola. Instead yobuyela back kulolo khaya. Ubele back kubangani bakho usungomunye umuntu. It's possible uqala impilo entsha. Sonke sasikude sike sayichaza indaba. Sesifikile. We are what we are because aqala into entsha. Ungayiqala lento ebula kuba bonke abantu. Kade ukuhlakanipha ezulwini. Isibe ukuhlakanipha kuyifuture yakho. Bisishintsha zonke izinto zakho. Ibalekise konke ukufa iba namademoni nazo zonke izinto. Ngizokunikeza isecurity. Uyabona ngoba ngabantu bezulu niyathanda ikhonkwane nasi isikhonkwane soJesu. Lalela mfowethu makwabethela lesi. Betha abantu bekudwebele. Uma kuumdwebo ubingelelo makhelwane. Unjani lapho mfowethu? Phezulu komdwebo. Ngoba lasamba naye. Hayibo. Sima phezulu kwanti ishiwe igama lakhe. Kwathiwa ngeke uvele yoma la kuthiwa ngeke kweqe khona. Akumise ngamabomu uNkulunkulu. Nathi undle elisusa izono zomuntu. Nasi siqala. Esingaqalisa izinto ezintsha. New life. Uthi angimemezela impilo entsha la. Nakho ngijabula ngedwa kukhona abantu efana ngijabule nabo. New life. Ngizwi joy. Ngizwi peace. Khona umuntu okhululwayo. Khona umuntu olunyulwayo. Khona umuntu owenziwa kabusha. Hayi sibhekile sinje. Ungasiphakamisa isandla sakho lapho khona sibhekile. Ayidingi lethu kusiwavala amehlo kangaka usibhekile nje. Usinyusa isandla sakho lapho khona nje kanje. Thi Nkosi mfundisi new life. Pilate. I want to see myself somewhere. Praise the Lord. Phakamisa isandla sakho mntana kaNkulunkulu. Don't worry, God bless you mfowethu. Phakamisa isandla sakho. Usiphakamisa isandla sakho. Phakamisa isandla sakho. Phakamisa isandla ntombazana uNkulunkulu uNkulunkulu akubusisa. Akubusisa mama. Akubusisa my sister uNkulunkulu. Phakamisa isandla usibisa nje kanjalo. Simisa nje kanjalo namhlanje amadoda kaNkulunkulu. uNkulunkulu akubusisa mfowethu. Mama uNkulunkulu akubusisa. Silula nje isandla sakho. Ungasehlisi. Mfowethu akuwona umdlalo. Inkosi iqala izinto ezintsha. God is coming with the new things. Leso santo ungasiyeki. Phakamisa usimise nje because blessing is coming upon you. Mama ngiyasibona isandla. Ngiyayibona isandla senu. uNkulunkulu omusa, mntanami ngiyasibona isandla. Phakamisa kanjalo ngiyasibona isandla. Ezozandla iphakame. Ngoba there is glory, there is joy that the Lord Holy Spirit ufuna ukuthulula phezu kwale ndawo. Oh samana. Batona bakethu manini ngenyawo lapho nikhona sivala amehlo thina abantu. Nima nje ngenyawo lapho nikhona. God bless you. Akuyonto encane. Lapho nikhona nje nime ngenyawo. Your life will never be the same again. Mina moya wezinto ezintsha namhlanje angazi kwenze njani. Content nje uNkulunkulu ayiprepare for wena. Glory to Jesus. Tanami ngicela ungahesitate. Nawo uzizwayo. Kodwa uyayifuna into entsha. Sukuma ngenyawo zakho. Moya ngcolo zokusiza kulekelela. Apostle sazoza phambili. Nime nje kanjalo ngenyawo zenu. Izulu likini. Impilo yenu uNkulunkulu uzoyishintsha. Ngahluleke uNkulunkulu. Nifike ngesikhathi esihle khona. God bless you now sukuma. Ungaresist kanti ngempela inkosi izokusiza ngempela. Bafothi ngiyamuzwa khona lo muntu oyispecial. Ofuna ukusiza uNkulunkulu manje uyalwimpi ngaphakathi kuye. No mntaka kaNkulunkulu inkosi ufuna ukusiza ngempela. Ngeke uphume kulento ngaphandle uthatha uJesu. Wherever you are, stand up on your feet. Ime nje ngenyawo zakho. Ungayigcina ukuyilalela lento kodwa ifile lento. God is calling you. Pastor.